And then omunye umbuzo sinawo lana ovela ku native, ngicela ukubuza ukuthi umuntu owazikhunga, owacommit suicide, umgeza kangaki ngeimbuzi? Ngoba mhla ebuye emakhazeni samgeza, kuphoqelekile yini ukuthi siphinde simgeze futhi? Ngazi. Okay, yes, umnyatha. Okay, kunje, umuntu ugezwa kanye. Finish. Ngoba usuke ekukhululwa intambo emzimbeni, akagezwa lo muntu, kusuke kususwa isimo asenzile esiyichilo kuye. Kwenziwa nini, sefihliwe noma efika nje? Kwenziwa ngaleso sikhathi efika. Futhi leyo mbuzi ibulawa kabuhlungwana bese yathethiswa yena ngesikhathi ekhululwa, ukuze leyo nto ingabi into ezoba ukhondolo ilandelele emndenini. Ngizwa ke leli lakho, dokotela, lokuthi ibulawa kabuhlungwana. Vele ifa nje isuke inqunyiwe, kuzoba isiphi isihluku ke Cha. sedlula leso? Kunezinto ke phela yazi sekuba khona inhlangano eziningi ezosilandela masenza izinto zethu ezilisiko, masikhipha umshophi. Ngeke ngikwazi ukubeka ngqo ngqo ngqo. Kodwa Njengoba ibulawa ichaza nje, kabuhlungwana. ngibone evuma umlaphi. Yes, ubeka kahle impela. Cishe ukueda kulolo daba lolo, umuntu onjengaloyo uvamise ukuhlupha kakhulu. Mhlambe ngaye ngasho ngelinye ilanga ukuthi kusafanele ke sibuke nala ekutheni umuntu mayeseshonile emhlabeni, mhlambe wabulawa ngabantu, begcine bese bethi, "Hayi, ake simcuphe lo ukuze azobuya ehambe yoshaya laba bantu abambulele." Kuyadinga ukuthi umuntu osuke ehlola ayibukisise into ezinjengalezo, ukuthi lo muntu asuke emcupha, umcupha umuntu osendaweni kanjani, amadlozi akhe ami kanjani. Kuyenzeka sesike sahlangabezana nezinkinga eziningi, uthola ukuthi bamcuphile umuntu and uyabuya. Sometimes umuntu mayecushiwe, uthi mayeseyongena emndenini, uthi umndeni, "No, wena unephunga elibi, ngeke uzungene la. Wena uphethe umese, ngeke uzungene la. Wena unukumuthi, ngeke uzungene." The time evaleleke emndenini, ubuyela back emndenini wakubo, and then istrop azosibuyisela lapha emndenini wakubo, kuzoqala kuhamba abantu ke manje ngokulandelana, kanti Ngendlela nangu umuntu. efanayo. So uma ke esezohlola la, usezothi lo muntu ohlolayo, "No, la ekhaya kunomdliwa." Kanti umdliwa nje lo muntu oyisidalwa sakini esacushwa. So sesibuya ngalolu laka, yes. Thola ke lapho ke emsamo nimbiza njalo. Yebo. Okay, all right.